Ngithi yabona nje umuntu uyabheka umaskandi bamanje abakwazi ukuyibonga. Yes. Hayi abakwazi ukuyibonga. Abakwazi. Uyangivumisa futhi. Nabo bayazi. Uthi ayibonga. Abayibonga. Yeah. Umuntu mayibonga uthi ngugadla bethithi aqedise ntombi sabiza sibiza ishumi lenkomo nenkomo. Njoba ngishilo nje. Funeka asho izehlakalo. Ungasho uthi umshaya wensizwa mina. Umshaya wensizwa ungashaya umuntu. Usho kanjalo lapha ubaba ugadla ke xhumala indlela abeka ngayo ukuthi umaskandi abaningi noma umaskandi bamanje abakwazi ukuyibonga uze wenza ke i-example nimzwileke ukuthi ke ubekwathini la kwi-podcast kwenzeke i-podcast lapha ku YouTube akuyona ke inkulumo le okumele niyibheke iningi inkulumo eyakhulunywa lapha just this uphisi nje suyithola nje somba online ningaze nintshela ukuthi wakhulunywa ngabaculi ukuthi abakwazi ukuyibona no kuningi okwakukhulunywa ke ngakho sabose nibingelela into fast TV le lapho sikhuluma ngezinto eziningi into maskandi abaculi bakhona abantu abaphethe umaskandi izinto ezinhle enizenzela umaskandi nemicimbi nje eyenza okuhle khona umaskandi siyakhuluma ngayo kodwa ke sewumbono wami lo akusikho ukuthi iqiniso right umculo wamanje angeke ngithi usafani noakudala kodwa uku-operator sekuhlukile njengamanje kugijinyiswa kakhulu ke imali umculo ukudayisa online njengoba sinazi ukuthi ke ama plate okuthiwa ama plate akusadayiswa ama CD awasadayiswa ama cassette awasadayiswa ama CDs awasadayiswa so seku online and abantu asebemovile from kulabo abantu ade bejwayele umaskandi abantu basemakhaya nabasemalokishini abathize kodwa manje umaskandi songene ngisho nakuphi nakoma tavern emalokishini emaclubini ku TV nakwamanye ama radio station nakwamanye ama province ikakhulukazi eRes so manje into esiyenziwe esikhatheni samanje umuntu ukhanda ingoma ezosheshe ibambe iattention yalo yamuntu ingoma yakhe ikwazi ukuthi ube kwi high rotation online iji ku Spotify niyazi Spotify uthena ubaleka kangakanani ku YouTube nakhona kubaleka kangakanani nalapha na ko Apple Music kuma iTunes kubalekile izona ndawo lezi ezibaleke kakhulu so indaba yebongo nani ayisabalekile kangakho zinhle zona emculweni wakho ukhombisa ke elinye iside lokuthi yena ke imlando indlela oyiqhatsha ngayo ngesinto sakini nangendlela nje ohlanganisa ngakhona igigaba ezenzakalile ukuze ke kuphumeke ibongo kodwa nje esikhatheni samanje antu niyibona ingoma eziphumele kakhulu azinazo ibongo ingoma zakhona ingo 3 to 4 minutes ingoma nje ngo Paris Gucci ekafeze kamafikizolo omenzi no limit niyibona ingoma zakhona eziphumelele ukuthi asinayo lezi zinto lezi futhi zinama feature akamanye ama genre njengamanje is all about business is all about commercialize ke umculo ukuthi yena uriche ke nenye ke ini ke I target ilokho nje engikubona ukuthi yena kumele sikhiphe emqondweni ukuthi hayi umaskandi this umaskandi that kumele sibuke njengokwesikhathi ke samanje kunomculo okunezinto ezenziwa kumaskandi ezohamba ihamba abantu bengasayinaka kakhulu ukuthi umculo usuyalimala ngoba abantu kancane baya evolve baya move away from izinto ezi-traditional besizazi as much as umaskandi original siwazi so understand but uma abaculi abaningi bekhuphuka izinga labo benza lo mculo lo mhlambe lesitshela ukuthi uassociated namapiano kuyoyiphoqa icrowd nabanye abaculi ukuthi beadjust ngoba isikhathi bese siphoqa ukuthi nani bafethu adjustane kunzima kakhulu abantu abaningi baya move from the traditional maskandi oyobe sokuyibona ke odayisayo noyobe usukuyidemand ngaleso sikhathi ushintsho ke kube ngaselula ukuthi nako la avoid abaculi abaningi babona kodwa lokho ngokuhamba kwesikhathi ukuthi la izinto ziyashintsha ke empilweni isalahle ingazi ukuthi sodibana ngokuzayo ke khona la ku channelini eniyithanda kakhulu ke Indo Fire Suthi ke TV ngiyabonga.